Ngomgqibelo owesifazane oneminyaka eyi-18 kanye nowesilisa oneminyaka engama-21 bebeqhuba umkhuba wokugeza kulomfula iKlipriver ngesikhathi bemuka. Ngesonto abezimo eziphuthumayo emkhandlwini waseGoli bebambisene nophiko lokutakula emanzini kanye nophiko lwamaphoyisa olusebenza emanzini baqala ukuthungatha laba ababili. Namhlanje umuntu obedlulela eceleni kwalomfula ubone isidumbu sintanta emanzini wabe esebikela amaphoyisa. Ithe mangijampa umgwaqo le freeway ngabona into isa mampopi. Mina bengithi uthi labo mpopi abagqokisa impahla. But manje ngiyabheka noma lento yangafana nabo labo bompopi la bengibathwayela. Asithi hayi uthi ngibize lo mpopi ehambela la. Mangibiza lo mpopi ohamba lapha ngithi awungibonise yini le i-idol orient before zivimbe imoto. Wathi hayi i-idol umuntu lona. Athi mina okay shayela amaphoyisa ngoba nginafuni. Okhulumela abezimo eziphuthumayo uqinisekisile ukuthi isidumbu esowesifazane kodwa asikahlonzwa ukuthi ingabe esalo ominze ngomgqibelo noma ngesomunye. The body that was recovered is a female, but what we are not certain of is does the body belong to the two young persons that went missing on Saturday evening? We're just waiting for verification of that information. Ngokusho komunye wabantu abahlala eduze nalomfula, izigameko esifuze lesi sezandile. Abafundisi noma abaprofiti abasangoma mabefika lana bafike bebhabhadisa abantu bayaminza bayangena balahleke baduke lot of people even naphezulu lena abantwana mabexabene nama-boyfriend bayasuka la emakhaya bezosiphonsa kulomfula sithola ukuthi siba ne-crisis serious because i-community yona ayikho aware ukuthi lo mfula unobungozi. Nakuba umndeni wowesifazane ominze ngomgqibelo uyile ukuyohlonza isidumbu namhlanje, kodwa uthi usalinde imiphumela yolibofuzo. Ukuthungathwa kwesidumbu sesibili kuyaqhubeka kusasa.